Isisekelo somthandazo ukuvuka. Imini mayibenhle abangcwele. Bandla ethobekileyo ngamenzi wezomhlaba. Sesiyamdumisa ngokudumisa amehlo wonke. Amen. Silandele uSibani. uNkulunkulu namandla wonke. Yiso wonke abangikhonzayo. Busisa uvuka kwethu. Sigcine ngomsakazo. Amen. uJehova umalusi wami. Angiweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini. Uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Iziduko zami zemzuzu akasikhumbulanga sesesiswini sikamama. Akayisikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi ngokuba wena Jehova ukimi. Intonga yakho nodondolo lwakho zisihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngaso. Wena uyendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Uqobile ikhanda lami ngamafutha yezindebe zami ziyacicima. Impela okuhle nomusa okuvela kuwe uNkulunkulu kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyahlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami ngokungivumela ngomsa wakho. Silandele sebandla. uNkulunkulu namandla wonke. Yiso bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje. Sigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho. Nangale mina akuvuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongoka Jehova. Umkhonze ngokumthanda noma uhambe endleleni mkhonze ngoba uthole nguwe nasehambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezindlela zakho mkhonze. Ngokuba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho, indodakazi yakho, uyithume ngegama lika Jehova. Uyithande indodakazi yakho, indodana yakho akuphole Jehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni. Silandele siba. uNkulunkulu namandla wonke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa uvuka kwethu namhlanje. Sigcine ngomsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho. Ungaze uthwale icala layo, ungayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho masidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla ethobekileyo nehloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Umenzi makavume ukubusa uguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu, Nkosi yomusa nesethembiso. Siyabonga nokubonga ukusigcina kwakho ngalokusuku banamhlanje. Silandele sibandla. uNkulunkulu namandla wonke. Yiso bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu namhlanje. Sigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova ukusivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensansa yanamhlanje. Usinike izingqondo eziphaphemele. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini yokusiphilisa. Ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova. Usinike umoya wokukhuthala, silime sihlako lesilinde esikulimlileyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho.
Nkosi yethu Thixo ingavilaphi isona uvilaphi umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu ekupheleni kwalomthandazo thabatha igejo lime uzophila ngakho ungahamba ucela ukudla kubantu sihlabelelo vuka nathi zoka anyiso noma libalele lima ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso noma liyana lima uhlakule ulinde
kungonakala okulimleyo nokuhlakulileyo. Uboba uyezwa ke. Ungabi sedelisa lawo mazwi. Uboba namahloni uhamba ucela ukudla kubantu. Kanti uNkulunkulu ukuphila izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahamba ucela ngazo ukudla. Manje ke wena sewuhamba ucela ukudla ngazo la. Awusebenzi ngani? Bonke abavela phayo bayolahlwa. Igazi labo liyawubiza esandleni sabo. Alikubiza esandleni kaNkulunkulu. Ukuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvela kwabo. uNkulunkulu baphila izandla zokuba basebenze abasebenzi. Izandla zabo basigcinela uhamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu silandelo sebandla. uNkulunkulu unamandla wonke. Yiso bonke bamkhonza. Usisi uvuka kwethu kanti. Siqina ngomsa wakho. Amen. Usinike izinhliziyo zokugcina imithetho yakho ngalemini osivuse ngayo ebuthongweni ebesingena amandla okuzivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi ubozifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi sewuyinhloko yokuvela lapha kubantu awuzuba umthwalo phezulu kwabo na. Futhi wena uzophila ngani? Kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu la. Uma wena ke kwisizukulwane sika Adam noEva okwathiwa kuyensimini yaseEdeni lima ulinde. Ubonakala uthabatha isimo sobunja. Uyazethuka wena ngokungathanda ukusebenza ilandelo sebandla. uNkulunkulu unamandla wonke. Yisabo bonke abamkhonza. Usisi ukuvuka kwethu wena. Sigcine ngomsa wakho. Amen. Ukuba bathiwa umuntu yokudla umvuzo wesithuthu sezandla zakhe. Watsho uThixo kaAdam. Wathi uNkulunkulu ngokuqinisa umuntu yokudla ejulukile. Uyawaphikisa wena lamazwi na. Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla ukudla ungakusebenzanga, ungakujulubelanga ebusweni bakho. Uthanda ukudla ngokujulubelanga. Ubeka isono phezulu kwabamncishana kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu ayathokoza yini ngawe uma udla ukudla ngokujulubelanga. Ukebile lokho kudla. Wasinigela
ayisebenzanga nakancane. Noma uyintombazane ivila uyavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazane. Wena ke ungenelele esibonelo esibi kangaka na. So kuba uNkulunkulu akubona usosizini nobuso bakho bonke kubele ngenxa yokulapha. Uzothi uNkulunkulu ulandiswe yini? Nazi izandla zakho njena. Wathi uNkulunkulu kaAdam lina phumule ngosuku isikhombisa. Izinsuku eziyisithupha usebenze zonke. Ungaphuli nalunye. Landelo sebani. uNkulunkulu